ngibana amanzi abusisiwe, amakhandlela abusisiwe, intebe ebusisiwe, impepho ebusisiwe. Mbuke lokho ekhaya njengamanje ngicela ukuthi uthele kimi njengamanje. Ngilindele konke okubi kwakho okhala ngake empilweni yakho, ngaba i-relationship yakho, ngaba kusemsebenzini, ngaba inkinga yemali, ngaba inkinga yokugula emzimbeni wakho, awukwazi ukuhamba, awukhona nokwenza ini konke ongakubala okubi ukuthela lapha kimi, ngikuthathe ngikujengale emfuleni njengamanje. Mbuke lokho ekhaya ngicela ukuthi ubize nabanye njengamanje. Sewufikile udokotela Dlamini Mthandazi uthi manje bikani inkinga zenu, ngilinde inkinga zenu nangibala ngigcina ku-10 ngibamba zonke inkinga zenu ngijika ngale. Mbuke lokho ekhaya believer kuzokwenzeka, yethembani kuzokwenzeka. Ngicela uthele nje manje Mthandazi, ngicela ungikhulekise nake ngikhala ngakho, kubuyise kimi ngikufake emfuleni nempilo nokuhle, impilo yakho ichubeke iye phambili. Mbuke lokho ekhaya ngaba yini ongayibala njengamanje, ngiyayidinga. Mbuke lokho ekhaya nenke emabhadi amashwa inhlahla ivuleki sezawuvuleki akukhanyi lutho, abantu abakuthandi, awukhona la ebusuku, uyahlukumezeka. Buyisa kimi ngikufakele emfuleni, nangu umfula njengamanje ngiyafaka khona. Mbuke lokho ekhaya baba nangumkhuleko njengamanje, bese wena uzobuka emva kwami, mina ngibuka kuwe njengamanje. Ngolingcwele egameni lakho Jehova namandla namkhulisa abeka mdelezi emhlabeni, Nkosi yaphakade, Nkosi namandla, ihla ngikize kuloko ehla lapha emanzini, delezi emhlabeni ungene kimi phakathi. Mbuke lokho ekhaya bese uyaphilisa, bese kwenzeka imanga empilweni yakhe, kuvuleka inhlanhla, kuvuleka umsebenzi, okubi bese kuyakhwesha okuhle kodwa kube khona empilweni yakhe. Ngolingcwele egameni lakho Jesu Kristu wasenza ukuthi moya ngcwele, moya onkazimulo, moya namandla, moya wenhlanhla, ngiyakhuleka ngiyoze kulunga. Umbuke lokho ekhaya ukude kude njengamanje inkinga abhekane nazo, nobe ngiziphi inkinga, ngithi ngcwele methwalise abakuwo bamthwalise, noNkulunkulu wakhe nombala amthwalise. Ngicela amandla lapha emfuleni, ingilozi ekulunga, ingilozi esentabeni, ingilozi yamanzi mayingisebenzele, ingiphilise, abagulayo ngibaphilise, basenkingeni baphile. Ngiyacela umbuke lokho ekhaya nje obukele na video akubone kwenzeka imanga lapha emanzini, amanzi angene kuye, akhonekithane nesithunywa sakhe, akhonekithane nabakubo. Ngizomxhumanisa mina nabangasekho emhlabeni, ngizomxhumanisa mina nani nemnumzane wamanzi. Lesi siziba lesi siyahlonishwa kakhulu egameni lakho Jehova namandla. Yeze imanga kumbuke lokho ekhaya njengamanje, ebusumayelele aboniswe abantu eziningi ezahlukahlukene ezizomphilisa, ezizomnikeza ini nenhlanhla egameni lakho ngcwele. Ngiyehlela kimi njengamanje kuze kulunga, bese uyangena kimi. Umbuke lokho ekhaya ngicela konke okuhle bese kuyenzeka njengamanje. Umbuke lokho ekhaya konke okubi ngikushiya emfuleni, okuhle ngiletha kuwe njengamanje. Yethembani njengamanje, khanyisa ikhandlela elimhlophe namhlanje, ulale uthandazile namhlanje, thandaza ikhandlela elimhlophe bese uyakhuluma ukuthi ngiyacela Dr. Dlamini la ukhona khona uhlezi umbeka emkhulekweni, lesi ziba bokuso mina ngiyakhonekitha, uzobona imanga njengamanje egameni lakho ziphakade. Haleluya. Kusibusise lokho ekhaya. Thank you. Ungakhohlwa subscribe, utshele nabanye uzobusiseka. Ngiyabonga. Kusibusise. Haleluya.